Nginibingelele nonke babukeli kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umgwenya yenkomo savukazi umvuleni intokazi ezala mamkhize. Ngiyanamukela kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngihleli nobaba engeke ngikwazi umgagula isibongo sakhe, but ungivakashela namhlanje nje mntanami ngifuna ukuhlala nawe ngikhulume lokho kusenhlizweni osekungihluphe isikhathi eside. So asike simuze usiphatheleni. Sawubona. Yebo ninjani? Ngiyaphila kunjani baba? Ndiyaphila nami. Ubuya kuphi baba? Ndiqhamuka ngapha eMbizana. Oh, okay. So, sithini izathu ukuthi ungivakashele la ekhaya namhlanje? Maniqale nibulise kubabukeli bonke ekhaya. Futhi nibulele nethuba lokuba ndamukeleke kule nqubo. Ndize apha ke mntami ngento endidlayo noma ngento endayenzayo exesha lakudala. Into endayenzayo ndinamakhosikazi amabini. Oh, okay. Kula makhosikazi amabini ndasebenzisa ushevu kuze evane kuba ndanibona ba kuzoba nengxaki kuba emadodeni xa nikhula anikhuli nje ayathi amadoda kuze umzi wakho uqine uphile ufuna kube nento oyisebenzisayo. Nami ke ndenza njalo ngokuva kwamanye amadoda. Kodwa ke ngoku lento ihambe yanixaka nanthi ndifaka kumakhosikazi kuba makevane kanti wona azogcina sebalekana nami. Imake baba singakafiki nje kuthenini uyayisola manje. Sikuphi isizathu sokuthi ukwenze? Ingoba nakho ubaba engafunani kudala noma ngoba nakho njengoba ushilo nje ukuthi wawuzwe uboniswa abanye abantu besilisa ukuthi umuzi uqiniswa kanjani. Sasekuphi isizathu? Kaloku amakhosikazi mehlele emzini omnye abanengxaki. Mina ndandenza kuba ndandifuna uba athi noma emfuleni avane ingabikho yangxabano iba khona ekhaya mekukhona amakhosikazi ngalonke ixesha. Ilonto ke ndadala ba ndenze lento. Lo omdala usunesikhathi singanani unaye? Ndaneminyaka engu5 ndinayo. Lo osefikile manje usunesikhathi singanani manje naye? Yena hayi una 2 years kuphela. 2 years. So the time uyocelela lo omncane kwabanjani kulomdala? Kwaba namande hlande nyuka wona kuba wayengayiva kahle lokuqala. Kodwa kuba ke ndandimxelela kuba ndindoda. Indoda yakwantu ke unkosikazi iphinde imxelele. Ngamanye amaxesha ingamceli. Namaxesha uphinde umxelele. Yes. So njengoba wawumtshela ke njengoba usucelela lo mncane wawukade umtshelile the time usamshela ukuthi one day uyongena esithenjini akasilindele noma into wamtshela yona nje senina 5 years vele ngoba nakho usuzomcelela kulomncane kwenzakalani? Wayesoloke sazi kusukela ndimthatha uba akaphelelanga. Ukhona umyozomlandela. Oh navumelana. Savumelana ndisho njalo. Oh, okay. I think iyona into ekwazi ukuxazulula isithembu leso kakhulukazi nabantu abaningi abasazalwa abasakhula basangena edodeni ukuthi fanele baxwayiswe ngawo abantu abadala ukuthi umuntu ungamtsheli ngesithembu usamshela noma nisathandana. I mean nisenithanda isikhathi eside. Fanele umtshele ngaso isithembu usamshela ukuze ungeke uzobe nenkinga mhla usulethe umunye umuntu. Funeka soloke yazi onto ekuba meya nje emzini elibhinqa makazi bakhona omnye ozolandela. Iyona nto esayifundiswayo ngamakhehle akudala okhokho bethu nomkhulu. Funeka umuntu nje olibhinqa ayazi lonto ekuba angasuke adibane nomnye umuntu angasuke amelanga. Angothuki futhi molangisa. Asonanga futhi nalapho. Siqhubeka phi kwinqubo yomkhulu bethu nawokhokho bethu. Akuyona into entsha. Akuyinto entsha. No, I don't understand. So mase bebonke ke ngiyazi ukuthi akugono kwami lokho njengomuntu osifazana ukuthi ngikwazi. Kodwa nje baningi abantu abesilisa abazibuzayo lokho ukuthi ni manager kanjani usinibalinganise lo mdala akasizwa yini isikhala mase kufike lo omncane. Xa uyindoda ke uyuzame ngawo wonke amaxesha uba zonke izinto zilingane. Uba kule veki ndipha lo, kule veki ndipha lo. Kanjalo kuze wonke umuntu asoloko enwabile angabikho ozoba nezikhalo athi mina andilifumana ixesha loneleyo. Funeka bonke abantu bafumana amaxesha oneleyo ngalonke ixesha. Ngiyabonga mase sifike lapha. Into engifuna uunderstanda ke la uyangiphendula manje nje lo mbuzo ngibuza wona. But engifisa ukwazi ilokho ukuthi ke ngizwe okokuthi lo omdala
meke ukuthi uthenga imoto ubathengele bo asithi bathathu mawuthenga imoto ubathengele bo bathathu fanele uthenga imoto ezu4 lezi ezu2 ezalomdala le eyodwa eyalophana endawo then mase kuthi le eyodwa futhi eyalogcina so ubenza kanjani laba ukuthi abangafile ngazuthi okay so queen waseLondon lo mdala because yonke into yena fanele ayithola nga2 umanage kanjani ubalinganisa ngalo ndlela kwelo cala anifuni ukuba omnye nozokhala komnye into endiyenze ndithatha umzi ndakhepha ndithathe umzi ndakhepha ndithi wena unemoto yakho wena unemoto yakho andifuni kube noma ngaba umamkhulu andifuni ba yena abenento ezininzi kunabanye funeka bonke abantu basoloko belingene kuba iyonto izodala ntoni ingxabano okay so now subadlisile ngicela ulibeka nje kanjalo mawusubadlisile ke usejikapi manje ukuthi sebekhohlwa na uwena sebe bodwa nje sebe bonke nje bodwa sekujikapi seqala kanjani into ethe yenzeka qho menifika noma ngaba ndiya komdala ndifika ekowomncane bendithi ndiya komncane ndifike kuthiwa ukomdala ngoku mina anisakwazi ukufumana imfuneko zami njengendoda kuba lokho moya indoda khona into ofuneka uyifumana ngiyaunderstand ngeyo ngxaki enjongene nayo ilonto ke ngoku ndithe ake ndize apha ndizova ninganicebisa njani ba xazulule le ndaba so mekuthi kufike ekuthenini khona into ofanele ubenze yona ukuze bahlukane futhi what if abasazwani ke futhi manje hayi ke kwelo cala aniqondi bayikhona into engaze ingabavisana kuba sele sebebadala umuntu mesemdala kuba kaloku lento ndandiyenza kuba lona omncinci ndandifuna ba amqhele yena lwamdala nalwamdala amqhele omncinci kuba abantu mebesebebasha khona omsha noma khona omdala bayibangevani kodwa kuze kube nekhambi funa kube nento ethilo oyisebenzisayo ukuze abantu babumbane mebebumbane uqala ingxaki ngeke iphinde ibekho ilonto ke ndenza lento emcabangweni yakho usazoba khona omunye futhi hayi andibone kuba sendikholwe ngokweneleyo sondwenele ngeke niphinde the writing so sharp man hayi sendi right ngiyaqala nga ukuze umuntu esilize ethi owenele empilweni yakho because niphiwe impilo yongenela isidalo noma ungenzani anini kodwa ngiqala nga you're the first person empilweni yami engimuzwayo athi yena wenelo yesilisa so umuntu osekhaya njengamanje ofisayo kuba nesithembu ungamtshela ukuthini ngathi nje kwaba bakhulayo kwixesha langoku kuba imeko zaqala azifani nezangoku umuntu makazibone ukuthi uyifanele nalento angaboni umakhelwane noma abone umngane wakhe ukuthi makayenze eyonto mayiphume ezingqondweni zabantu kuba izobalimaza unawo amadodana ewe ndinawo ungaphatheka kanjani ngelinye ilanga kube khona indodana engaba nesithembu baedeke kakhulu omama bayo okudlula bakho mhlambe seningathula kuba ke amadoda ngokwangamaxoki into esithembu anifuni ukudlala ngawe mntami kwenza ukuthi indoda ibe lixoki la madoda ayabhekebheke kakhulu ngeke kalunge ngeke ufuna ungitshela ukuthi akukuningi kakhulu amadoda anesithembu eneqiniso hayi mntami ngeke ixesha langoku hayi abhekebheke kakhulu amadoda lemihla ngeke kalunge ngeke kalunge so njengoba ula wani umuntu ofuna ukuxhunyaniswa naye ungakhuluma naye umtshele ngale ndaba le benithanda ukufonela usibari wami unkosikazi omdala okay size naqhinga lithile sikhiphe lento endayifaka kulamakhosikazi ngicela uba ngiyena onganinceda kuze kube nesisombululo apha nami ndizifumane ndiyindoda hayi lento yenzeka kimi ngiyakuzwa so yena ke injani ubudlelwano benu injani relationship yakho nayo sibari because uyakhumbula mangabe umuntu wesilisa usuku uzelwe nosisi meke wezwa nje ukuthi usisi wakhe akekho right la eganele khona nawe kuba kuhlungu enhlizweni yakho
Bekuwukuthi uyezwa futhi ukuthi okay isithembu vele siyasaza kuyonto njengoba kade uchaza. Kodwa nje na usungalindele ukuthi awusisi wami ungena isithenjini uyayicabanga nje le mpilo yalapha yana ngaze uzoba right ngaze uzokweneliseka yini. So wena wayephatheka kanjani usibari wakho mayezwe ukuthi usucelela lo munye umncane? Anifuna ukuxoka. Yena bona nisho njalo baphatheka kabi. Kodwa ke kuba ke besazi ukuthi inqubo esiyenzayo thina abantu basose bamkela khona kunjalo. Hayi kona usibari bami hayi noko. Akho nto imbi anixabani nabo. Sisevana nangoku. Oh okay. Asike zamona umthinta simuze ukuthi uzothini uNkulunkulu wami. Hello? Sawubona malume. Unjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila nami ngezwe nini. Sikhona ukhuluma noSitofuza dla ngamandla ezulu from uhlelo sithi sikhipha imfihlo ka Blaqlife TV. Yeah. Ngihleli nosibari wakho lana. So udinga ukukhulumisana nawe bengicela ukuthi umlalele. Alright, ngiyasa nkulumo. Uyaphila sibari? Sibari kamba kanjani? Hayi ndi right man. Nami right awusazi. We hayi ndikho. Hayi ngoku apha sibari dinengxaki ebenicela unincede kuyo. Le ngxaki mayelana nodadewenu. Ngiyakuzwa sibari. Ngento endayenzayo. Njengoba usazi ke sibari ukuthi ndathatha umuntu ozomelanga. Ngoku sibari into endayenzayo kuba nawe ke uyazi ba amakhosikazi kufuneka evane. Ndasebenza yeza lithile kuba badibane babe umuntu umnye. Ngoku sebenixakile ngoku sibari. Sekunengxaki ekhona. Abantu ngosibari sebevana ngogqithiseleleyo sebeyeke mna myeni wabo. Ngoku sibari into benifuna unincede ngayo benifuna senze iqhinga lithile noma singenza itheko simbize khona na uzoba khona. Into endifuna yenze wena sibari ndifuna uthathe iyeza ezosebenzisa sikhiphe lento ila emzimbeni wabo. Hayi ngiyakuzwa sibari. Kuba iyona ngxaki endidibene nayo njengangoku. Hayi ayikho inkinga sibari wami ngakusiza ngalokho. Sibari noma ningazi ba ke kuyobe kunini kodwa ke sobona basihlela oluphi usuku kuba hey ngiyalimala lapha sibari ndifana indlala. Hey inkinga lento oyifakile. Kodwa hayi uzozama ukuthi ngikusize. Kaloku moyindoda sibari uyazi nawe uba funeka uzame ngazo zonke indlela uqine uyazi nawe amadoda ba enza ntoni. Ungami ngonyawo olunye nje inkukhu ayifuneka ontweyo. Ufuna usabalake xa uyindoda ewe. Ngiyakuzwa sibari sami ngiyakuzwa. Noxa ke into endandiyenza ke yanifaka enyaleni ngoku. Sendisenyaweni ngaba ndizoyithini. Hayi sibali. Awukuningi engawusho mina ngasho ukuthi ngingakusiza ngalento leso leko sixhumane ngocingweni lokhu ungazisa ukuthi hayi kubala kanjani inhlelo zakho ukuthi kwenzakala into kanje nami bese ngiyazama ukuthi la ngiyakazise ukwazi ukuthi uqhamukeke na ube khona kwenziwe lento ezokwenziwa. Hayi enkosi sibari anibulele kakhulu sibari. Alright sibari. Uzizwa kanjani ke sikhulumile nosibari wakho? Ndiziva noko umoya wami ukhululekile. Isisombululo ngathi sizoba khona ngoku. Enye into futhi ayinami zobuyela endaweni yami njengendoda. Umthemba kangakanani sibari? What if njengoba evumile nje yazi bakhona abantu othi ukhuluma nabo into ayivume kahle kodwa mase kufanele kwenzeke angayinanga lapho. So umthemba kangakanani yena?
kuba lo Sibari esigqiba kumfonela ngoku yena asibari benisoloko ngalonke ixesha sabelana indaba zethu ngingasho nje ba ndiyamthemba kubo bonke ngeke aniphoxe anisho njalo. Okay, so mase eselazile ke iqiniso ke mase ngidlulile kuyona yonke lento ivele iphumelele kube isifiso sakho sokuthi njengoba uzile nje la Blaqlife njengoba uSibari wakho afise njengoba ufisa ukuthi akusize ngalendlela ivele iyenzeke le nto le mase kube ngasazwani ngalendlela ukuthi abasabhekani ngisho ubhekana ke nomama omncane uzobe usuyenzani. Hayi wethu sobe sibona basingathini mhlambe sesingabuye sithinte kaloko nensila zasemakhaya nensila zikhona mhlambe sibe ndize nelinye iqhinga kodwa hayi elifana nele elihle. Mawuthi insila zasemakhaya usho kaloko njengoba sakhulele emakhaya kukhona lento ekuthiwa ngumhlwa ebakhona pha ekhaya bathini ngesiZulu umhlwa ana uchaza banzothi intoni kodwa umhlwa emntwini okhulele nje ekhaya kulendlu ekubaswa kuyo khona lento ebaphezulu phaya iyona ke isetyenziswe ngamanye amaxesha udibanise mhlambe negazi lakho yabona xa sowenza kanjalo ke uzobe sowenza ngamnye akho yeza elimbi noma elibi olisebenzile phakathi kwabantu hayi akufi umuntu apho futhi akho umuntu agulayo. Yo so mangabe esezwile ke umama ivele iputshuke nje le ndaba lo mama omdala eza ukuthi wake wenza into yokuthi ubahlanganise before uzobe sikuthatha kanjani yena noma mhlambe ke angayamkela kabi kodwa ke kuba kuyobe kuyinto esevese seyenzeka aniqondi ba angade abe uyanizonda kuba noko yena akanayo inhliziyo embi anisho njalo ngeke anizonde ko. Kuyiqiniso elingakanani ukuthi omama abadala nijwayele ubafihlela ngoba bajwayele uphakamelwe imimoya sometimes bazibona izinto nikhulume yonke into nalabo mama abancane iqiniso elingakanani? Andithi konke nje into ethi unkosikazi kufuneka uyifihlele ezinye izinto xa uyindoda awuzithethi zonke but akufani sithenjini nanoma eyedwa. Kona ke unkosikazi omdala ngizothi ngiyena yena ekuthethwa kuye kuzo zonke izinto noma ngaba intoni na ufuna ukuyithetha noma ngaba intoni efuna ukwenziwa ekhaya uqala kuye. Kodwa ke ziba khona izinto ekufanele ba ezinye uzifihle noma ekufanele ukuthi hayi ungazithetha kwabanye abadala noma kwabanye abakhona ekhaya abanjengobhuti bakho umyeke. Okay. Ngiyathemba ukuthi uzosizakala angazi ngayizwa into nje before kodwa ke umuntu usuku nosuku uhlezi akhula ngiyathemba ukuthi uzosizakala. So umuntu osekhaya ungathini kuyena? Senivalelisa nje hayi ndingasho ukuthi abantu abasekhaya mabazame ukubalekana nezinto ezingezisendawo ezinifake kulenyaweni kuyo njengangoku bazame ngawo onke amaxesha bakhethe ngoku soba khona necawe mhlambe bangasebenzisa necawe imthandazo bathandaze abantu yona ndlela mhlambe engangcono kodwa le eyenza uba indoda igcibele seyingasazifumani njengendoda ake sihlehle kancinci kuzo asihlehleni. Sibonga kakhulu baba ukuthi usivakashela. Enkosi anibulele. Mina ngiyazi nje ngiyaqala nje ukuyizwa soloko ngakhona kodwa ke umuntu ukufunda usuku nosuku. Meke ukuthi nawe udinga usizo ngiyacela ukuthi usixhumane nathi kulezi number lezo oyibona lapha escreenini ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare yonke indawo. Siyacela futhi ukuthi ungakhohlwa ukuthi wamukelekile ukuthi ujoyine uma ujoyina i-video izokubeka ethubeni lokuthi uyibone kuqala make immediately ikhishwe nanoma yini ungakhomenta ungayishare ungayilike ungenza nanoma yini kodwa ke cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ujoyine ngiyethanda kakhulu bye. It's the Blaqlife TV.